Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezikaSibongile and Dlaminis. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. So namhlanje ngizokhuluma ngoSibongile and Dlaminis, izinto nje ezibalulekile okumele kuzilindele kulona ke leli week esikulona. Ngizoqala ke la ngendaba ke thinta uSamke. Sibonile ukuthi ke uSamke uyalobolwa and ke ulobolwa nguyena kuvuma ubaba kaSibongile. And sibonile ke futhi ukuthi ke uPhetheni uthumele kumkhizi ukuthi ke yotshela usisi ke kamaka Sibongile okungunobuhle ukuthi ke uSamke uyena owabulala umaka Sibongile. So lapha kumathiza baveza ukuthi ke unobuhle uzogcina ke emtshelile uSibongile ukuthi ke uSamke wenzani and uyena futhi owabulala kuma wakhe. Leli qiniso lizovela ngawo ke lapha uLwesithathu and ke lizodala inkinga kwi relationship yakhe kuSamke benaye kuvuma makuhamba ke isikhathi. Ngidlule ngelapha kunjengaye baveza ukuthi ke unjengaye uzozama ukuthi ke vuselele uthando kuNomfundo, kodwa kuNomfundo umqondo wakhe uzobungekho lapho and ke uzobe borekile. Okunye ke futhi abaphinde bakuveza mbukeli baveza ukuthi ke uPhetheni uzobona kuNomfundo la abazikhiphele khona njengoba ke besemaholidini. Ngidlule ngelapha kumndeni wakwaMbambo baveza ukuthi ke umndeni wakwaMbambo uzoqhubeka ulungiselela amalobolo, kodwa ke kuzovele kufike izivakashi abangasilindele. Aphela lapha ke mbukela amathiza kaSibongile and Dlaminis. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.